Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubona i-rainbow. Uma uphupha ubona i-rainbow ephelele, leli iphupho elihle kakhulu eliphethe umyalezo wokuthula, izibusiso kanye nethemba. I-rainbow ivela ngemuva kwemvula. Lokhu kuyisibonakaliso esikhulu sokuthi ngemuva kwezilingo noma ubuhlungu sekuyisikhathi sokukhanya empilweni yakho. Kwesinye isikhathi i-rainbow iphinde imele umlayezo ovela kuNkulunkulu noma amadlozi ukuthi ungesabi, konke kuzolunga futhi banawe. Uma ngabe leli phupho oliphupho emva kwesikhathi esinzima, kungasho ukuthi sekuzoza ukukhanya ngemuva kwesiphepho. I-rainbow inemibala ehlukene futhi leyo mibala nayo inencazelo yayo. U-green ubonisa ukuphila, u-red ubonisa amandla, uthando noma inhloso eqinile. U-yellow ubonisa injabulo, ukukhanya nempilo enhle. Uma uphupha ubona yonke imibala ngokucacile, lokhu kungasho ukuthi impilo yakho esesimeni sokulingana, umoya wakho kanye nomzimba wakho kukhululekile. Leli phupho lingaveza ukuthi izibusiso ziyeza, nezinto ebezivimbekile ziqala ukuvuleka. Uma uphupha i-rainbow ivele inyamalale ngokushesha noma ingaphelele, lokhu kungasho ukuthi usulahlekelwa yithemba noma usunokwesaba ngaphambi kokufika kwempumelelo yakho ngokuphelele. Ngamafuphi, ukuphupha i-rainbow ngumlayezo ukuthi kumele uqhubeke nokuba nethemba noma izinto zingahambi kahle manje. Kodwa isikhathi sakho sokukhanya siyeza. Siyabonga, nisale kahle.